nababili. Manje sivumelane nje ukuthi kukushintshe kakhulu ukuthi uhambe uyoshaya ingcefe entombi encane ubujabula ubukwabantu ukuthi kwabujabula uzazi nokuthi uthini ngoba uyazalo njani yonke into ekhuluma kumina imazwi amambi nabuhlungu ahlangene nokuzala nokungazalwa based on ukuthi umithi. So ngcono leyo nto sidlule kahle nje kuyona sivume ukuthi i-excitement yakho ikwenze wabona ukuthi khona wena u-right imino nenkinga. Lamazwi wakhulume ngakuyiswa ngalokho mashobana and angifuni lana sivumelane ngalokho. Ayikho into engathi. You know, I still can't hear or understand Mselegu's justification in this matter, because I don't know if it's Khumalo not letting him speak or like I don't understand, but he's still not explaining what exactly happened. Besides, like I can't hear his side of the story, because Khumalo says, she insists on saying that you were bragging about your pregnancy with some girl. You still said that what I was supposed to do in the Mselegu's homestead, whatever, was not done. So he said, like, I'm still doing it. The only thing that he said was ubenga understand if Khumalo umlisela lokho, you know, but akachaze like story indaba yakhe ukuthi yena utheni kahle kahle, so that nathi as ama-viewers decide, like, you know, into esizwayo Khumalo akhuluma indlela ahethe ngayo ngalento ayishilo, but asizwa ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, cha lokho asikuzwa.